Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bathukuthele bayaveva abantu ezikoleni zokuxhumana emva kwenkulumo kamculi uKelly Khumalo lapha bephawula khona ngecala lika SENZO MEYIWA. Inkulumo kaKelly Khumalo eshiya abaningi becasukile ezikoleni zokuxhumana bekhuluma ngokuvalwa kwecala lika SENZO MEYIWA esho khona ukuthi ufusa ngabe selivaliwe lecala njengoba yena akabona ukuthi kuyicala elikhona. Uthe ukuqala kunakho konke ngaphambilini wayengazi nokuthi ungubani uSENZO MEYIWA ngaphambi kokuba umngane wakhe uLoshiya Mthiyane achaza ukuthi uSENZO MEYIWA ungubani. Akekho noyedwa umuntu owayazi ukuthi ubani uSENZO MEYIWA ngaphambi kokuba aze azwane naye uKelly Khumalo. Lapho ke aqala khona ukwazi uthi ke ngakho ke ayikho into ayingayizuza uma kuthiwa ngempela uyena owabulala uSENZO MEYIWA. Abantu bathukuthele bagana unabo ezikoleni zokuxhumana emva kwayo lenkulumo yakhe uKelly Khumalo. Ngaphambi kokuthi ngikhulume kakhulu ake ngidedele nansi video uzwele ukuthi ngabe yini le engikhuluma ngayo. No, first of all, I was KELLY KHUMALO before SENZO MEYIWA. I did not know who SENZO MEYIWA was until a friend of mine, Loshiya Mthiyane, explained to me who he was. Nobody knew who SENZO MEYIWA was until he was attached to the brand KELLY KHUMALO. So, really, I have nothing to gain. I've had nothing to